ukuthi umdumazi ngeke uthole kubhalwa igeza lendalo, kodwa nje kuyenzeka kwesinye isikhathi babebhale kanjalo, akunankinga futhi nakhona, kodwa nje igama elikhulukazi noma igroup okuyiyona group main group umdumazi bese lawo amanye kaba ama-subgroups. And siyazi ukuthi uMaskandi wakudala bekuvunulwa mawuzocula kanjalo, mawuzocula leyo genre yomculo. Mara manje sengiyabona umswenko, yo, I know into uMaskandi niswenka nidlula wonke ama-genre o-music, kasithina ne-hip hop nizoyidlula niyele phezulu. So ngifuna ukwazi ukuthi yini into change enza ukuthi leso style sishintshe from ukuthi nivunule mangabe nicula uMaskandi to umswenko. Kwenzekeni, what happened? Ngokwami ngoba kahle ngicabanga ukuthi angeke sizisifane singabantu. Bakhona abanye abazokuchaza ngenye indlela lokho. Mina ngasohlangothini lwami umculo kaMaskandi ucishe uthi awufane nomculo wesicathamiya. Okuwumculo wamanono kahle. So njengoba kuthiwa umculo wamanono okusho ukuthi abantu fanele beyithande. Okwesibili engicabanga ukuthi mhlambe kuyinto ewumthelelo omkhulu okwenza ukuthi kugcina sekuswenkwa ngalendlela emculweni lo kaMaskandi. Kuswenkwa kakhulu la ekhaya ngoba lo mculo wala eSouth Africa, uMaskandi wase South Africa. So ngaleyo ndlela la eSouth Africa because siyazana thina sodwa ukuthi umdumazi umculi kaMaskandi. Vele akusafanelanga ukuthi noma ngifika phambi kwabantu ngifike ngivunulile kuze ngiyikhombise ukuthi ngempela ngisemculweni kaMaskandi. Kodwa lokhu okwenzeka la nginesiqiniseko sokuthi akwenzeki emazweni angaphandle, njengoba mangabe ngisuke ngihayarwe kwenye indawo. For instance ngeke ngahayarwa mina eTurkey eIstanbul phesheya kwelwandle. Uma ufika laphana awufiki uswenke because ukuswenka into yabo vele baphila ngayo. So iyona ndlela esivela ngayo uma siphuma la eSouth Africa ukuthi